Ngani zakwethu, angibingelele ngiphinde futhi ngikwamukelela kuNqambothi Media TV 18. Ngicela uma ukuthi uyaqala ukufilela ikhasi, ngicela wenze okufanelekile futhi subscribe, ulike le video bese uphawula laphana ku-comment section ngemuva kwanazi iy'ndaba ezibuhlungu okanye kwanazi ividiyo ebuhlungu ephumela laphana ezinkundleni zokuxhumana. Nokuyila khona umama wengane wenyanga uDr Khehlelezi esephumela obala ngevidiyo wagaqa amagula waveze bonke ubuhlungu aseyedlule kubona kanye nokuthi yini eyenzeka phakathi kwakhe noKhehlelezi njengoba sekufike esinqumeni lakho okuthiwa khona lenyanga ayiyondli iyingane. So iqiniso-ke limi kanjena-ke uDr Khehlelezi ngamazi ngo-2019 towards the end of the year. Ngajola naye 2020 ngoMarch if I'm not mistaken, wakuqala i-lockdown. Mina ngisebenza eLupha Austria eFlorida. Angeke ngize ngiqamba amanga, yebo ngijola naye. Okay, yebo ngiqala ukujola naye. Ngitshelile ukuthi ukhona washo kanjalo kumina. Wathi ukhona unengane na 2 weeks. And mina ngifuna uqamba amanga njengoba ngangimbona 2019 ngangiqala ukumbona ngangingamazi and nayo uyazi ukuthi engishela ngangingamfuni kwakuze kube uyena aze athi kumina ithuba elinjena liyekwa, yabo ngingazi ukuthi ukhuluma ngani, yabo. Okay, ngajola ke naye ngamitha sekuyophela unyaka ngo-August 5 kwakuyibirthday yakhe. Kulungile mengimitha kube ngathi uba nokungabaza, angaze ngimenzele into ebheceleni kulezi inyanga ngijola naye, so angazi ukuthi yini eyimenza ukuthi angabaze, kodwa nani niyawazi ngamadoda ukuthi muke wamitha inkinga ziyaqala. Hayi-ke ngimtshela into eyodwa ukuthi mina hayi ukuthini uma ukuthi angithembi ngoba angifuni uqamba amanga. Emva kokuthi ngimnqomo yavele yaba serious kakhulu lento yakho, waduma nje watrenda, yabo. Ngisho nako radio ehleze ekhuluma, yabo. Ngamtshela mina ngathi mina hayi uyazi ukuthini uma ukuthi awuthembi ukuthi ingane mhlambe yakho kulungile, ngicela ukuthi sibone ngengane, mina ngizohlala u9 months, yabo. Ngoba vele futhi akukho okutheni mhlambe ngazikhathi ngangijola naye during mhlambe akushintshe empilweni yami, ngangisaqhubeka ngiqashele nje eNanda. Akukho okutheni, akho umuntu angithengela yona mhlawumbe akho 10,000 wayengipha nje ngaleso sikhathi imali, mhlawumbe ngipho 3,000 ngaleso sikhathi, hayi every month. Hayi-ke ngihlaleke-ke ngikhulelwe, ngizama ukusebenza ngikhulelwe. Mina ngikhulelwe ngiyagula-ke, ngigule ngizama ukusho kona ukuthi emsebenzini bese ngisebenza isikhathi eside, bazama ukungidabukela nokungizwela nje, yabo, kuma-shift anzima. Hayi ngizama ukusebenza, qhubeke ngirente nje, hayi ngiqhubeke nempilo. Kwathi isisu sesikhulu, sengigula kakhulu-ke lapho ngangasakwazi ukuthi ngimsebenzini, and there was a time la emsebenzini khona sebengasangihuleli. Niyawazi ngama-restaurant ukuthi anjani, awanalo iqiniso. There was a time la emsebenzini khona bengasangihuleli. Ababesondelene nami lapho bayazi ukuthi ibona basebengiphakela ukudla ngobani ngangikade ngingashonge ekhaya ukuthi ngikhulelwe, ngangisaba lento ukuthi ngizothi uphi baba wengane, ngoba baba wengane ingane wayengabaza. Hayi-ke ngibekeleke ngibe nama-complications-ke during i-pregnancy yami, kodwa ngase sengiyela ku-9 months. Hayi ngiyisesibhedlela ngithi mina hayi ngiyasikwa, ngoba ngangizwa iy'nhlungu kakhulu, nganginey'nhlungu, ngangingasalali ebusuku nginey'nhlungu. Ngathi uma ngiya kwiskeni, wathiwa kwiskeni ingane senginamanzi amaningi, so nje kungenzeka noma yini enganeni. Ngaxaya ukuthi yabo kuqhamukaphi konke lokhu. Fast forward-ke ngagcina sengibeletha nge-C-section ngenxa yama-complications. Ngibeletha ngo-April 5. Mengibeletha ingane ayikho right, okay. Ingane yayine jaundice, vele ingane ngijwayele ukuthi izale ne jaundice.
but odokotela bangitshela ukuthi ngizale i-albino. Mengibuka lengane ukuthi hayibo ingane inenwele brown, thina sijwayele ingane inenwele brown, lengane ke badlala ngama kuyona albino, kanti ingane ye-albino ngempela. Mina nje lack of knowledge. Ingane ngathola ukuthi ingane i-brown albino type 4 in ocular cutaneous albinism. Kwasho ukuthi ke la engazalela khona eMagandi Hospital eminye imishini abanayo kodwa bayabona ukuthi ingane inenkinga eziningi. Ngahlala ke eMagandi, ngahlala for 2 weeks. Ngamsendela ke isithombe sengane, and ingane yayifana kakhulu naye isanda kuzalwa, yayize inenyama ebusweni zakhe nje, ingane iyimbi ingane. Ngimsendele ke into mina eyangicika kakhulu ukuthi wangiqambela amanga, wathi angazi usesendele ogogo bakephi, so bathi enene akuyona nje ingane yakhe le, yakuyona ingane yakhe. Hayi, ngine stress la ukuthi ngikhulelwe ingane nangu nomuntu la, ngibe ngiyibona kwaye nami ukuthi le ngane le iyafana naye, iyafana nale enye ingane yakhe, because akusakhona le enye ingane yakhe, ngazi le enye ingane yakhe eyodwa iyona esakhona. Hayi ke ngigcine nami ngikhuluma amagama amambi kuyena, ngathi mina yazi ukuthini, sengikuhloniphe kakhulu, ngiyakwazi nami ukuthi ngibe kuhlaza, ngicela ungilinde ukuthi ngiphume la esibhedlela ukuze ngizodila nawe. Amadoda afana nawe ngiyakwazi ukukukhombisa ukuthi mina nginjani. Ngathi ngifuna ukuthi ngichazele ukuthi kahle kahle ngangilele nezilwane yini noma ngangilele nawe, ngoba kungenzeka ukuthi njengoba uphika kanje mhlambe ngempela awazi. Hayi ke kwaqala lapho ke ngaba isitha sakhe, ngabona sengifonela ummeli wakhe, kwaba i-conference call. Ummeli wade wazama ukuthi amncenga ukuthi cela ingane ayondle ngoba kusengenzeka ukuthi ingane yakhe engafuni yena, ethi nje kusangenzeka futhi ukuthi ingane kuyona yakhe. Bathi ummeli kuyafana nje ukuba donate abantu, so thatha njengokuthi uyadonate. Hayi wayengafuni ke kodwa ke ummeli wangi-advise wathi siyacela sisi usuphuma esibhedlela acela ukuthi kwenziwe i-DNA. Nangempela ngathi mina ayi bandla ngenhliziyo emhlophe akukho engikufihlayo, i-DNA ingenziwa. Nangempela ngiphume ke esibhedlela after 2 weeks, ngaphuma nezincwadi nje ezingikhomba ebhedlela eziningi esingisaso i-Albert ke ingane ke yayochecka ke ngathola ukuthi ingane inkinga yenhliziyo, wazalwa ene-large VSD, imbobo enkulu enhlizweni. Ngachazelwa ke ukuthi kuzokwenzeka mhlawumbe ukuthi ahamba adinge i-operation noma mhlawumbe mokuthi imbobo izobuye ivaleke ngekayidinga i-operation. Hayi kwasho ukuthi ingane iyagula ke, ayikhuli ingane nje, ayikhuluphali nje, ingane ngathi ishona phansi. Hayi ke kwasho ukuthi okay, waseke athi nene angibhukhe mina because ngangisaba ukuthi yena unemali mhlawumbe uzobribe abantu ukuthi yenene ama results athi negative. Athi angibhukhe mina ummeli, nene kuzoyiwa kule lab le mina engibhukhile. Nangempela ke ngibhukheke ke. Hayi mase selifike usuku lokuthi kuyothatha amagazi, ngimfonela la sesigezile nengane. Before ebusuku ngaphupha sengathi ngivashela umngane wami kwaMakhutha, sengathi ingane isembhedeni, umngane wami usaphumile ngaphandle kuyindlu nje yomjondolo, bese mina ngithi ngifuna ukugeza ingane, ngivele ngiyithathele indishi ngaphansi kanti indishi inamanzi angcolile. Bese yangena umngane wami, ayizathi hayibo mngani uthintelani leyo ndishi, uyazi ukube kuthiwa amadlozi akho awakubhekile ngabe sesikushayela isilwane. Hayi ke kuvuke kuseni ngigeza ingane, and then bese ngiyamfonela ngithi mina usesilindile phela ukuthi nizosilanda siye kuyokwenza i-DNA. Hayi umuntu ushema wangikhulumela into engayizwa, wathi angazi khona usisi wakhe angazi ushawe i-stroke kanjani, so asibangisakwazi ukuthi siyokwenza i-DNA ngalelo suku. Kwafanele ukuthi ngiphinde ngifone futhi again ngihlehlise indaba ye-DNA. Uyeza kuphathu angikho right kakhulu, kodwa ngikhulekile ukuthi uNkulunkulu ucela ngiphe isibindi ukuthi ngiwaqede lama video ngingakhalanga, ngoba ngaso sonke isikhathi mengibuzwa ngengane kuvele nje kugcwala inyembezi. Ngikhale kakhulu izolo
nasebusuku angizange ngize ngilale kuze kwasa ngoba ngithukile and ngiyasaba. Kodwa ke mekumele ukuthi ngife ngifele ingane yami kulungile, ngizoqhubeka. Yenze operation ingane yalapheka kwi-operation. Angikaze ngize ngizale ingane ekhubazekile, ayikho ingane ena 5 years engahambi ngakhuluma. Okubuhlungu nako konke ukuthi odokotela abakaze bangitshela ukuthi ingane yami inankinga yini. Nabo odokotela abazi, sengenza ngisho i-MRI scan kodwa kunalo ukuthi baphume nento e-right ezwakalayo, abakaphumi nento ezwakalayo, yabo. Bathi nabo basabheka, yabo, cause lento mhlambe ebonakalayo mhlambe into engajwayelekile. Akwazi ngeke ukuthi ingane yami ifike ishawe yilwane emva lokho ingane ayikhuli, ingane yami ayikhubazekanga. So ngithulile for 5 years. Ukuthula wami akuzange kuze kungisize. Laba ngithukayo-ke abathi indaba ngikhulume manje. Ngikhuluma manje ngoba ngidinga ukuthi ingane yami isizakale. Mina ningangithuka ukungithuka anginankinga as long as ingane yami izosizakala. Ukungithuka mina ningangithuka Nkosi yami, anginankinga. Abukho ubuhlungu enizongizwisa bona kunalo buhlungu lobu esengidlule kubona ngokugula kwengane yami. Isidumbu sengane yami mina sengisiphathe 3 times. Sengidlule obuhlungwini obukhulu kakhulu ngalo muntu wesilisa engangizweli, enganandaba. Bengingathanda ukuthi ngikhale kodwa ezinye izinto engiyibonayo enikhulumayo zibuhlungu. Kulula vele ukuthi umuntu akhulume ngoba i-situation usuke engayazi, akazi ukuthi iqalephi wagcinaphi. Kodwa ngifuna nazi ukuthi njengoba ngiphumela obala ngiyasaba nami, kodwa ngengane yami akufofayo. Mekufanele ukuthi ngibulawe, it's okay, kodwa mina ngizobe ngazi ukuthi ngangifela ukuthi ingane yami ibe right, ngoba kubuhlungu nami ukuthi ngiloke ngibuka ingane yami iseyinhlungwini kanje. Ngisazoqhubeka no part 2.